ukufika kwakhe kumina ayilight sibheme sibheme naye hayi ngibe right ngizwe ukuthi ayingalula usuyiwena hayi ukwenzakalani wento hayi ila kaphumela khona obali uthi hayi kahle insangu le ngisuke ngiyibheme suke ngayona insangu kusuke ngayona insangu ngisuke ngifake something phakathi lapha kusekho ukuthi ngibuyele emuva saxabana naye ngalolu suku sangakhulumisana kwaphela isonto kodwa ngase ngilifuna futhi usizo lakhe ngoba phela ngiyazi lento la ethengwa khona ufuna ngibuyele kuyena kusasa kazama ukuzihlisa ngabuyela kuyena uyakubuka nje ngoba wena usumqumbele ukuthi hayi lo uzozabuya usazobuya vese ngoba uyayidinga le sasikuseni uzovuka futhi angakwazi ngisho ukuhamba kumele ayithole into akayifunayo kahle wakubulala lo mfowethu engingakusho nje wayibulala impilo yami kakhulu futhi ngingablame yena kuphela angazi nami nongaqikeleli kwami kwabo budedengu bami angazi kanjani akabulala impilo yakho kuphela uzobulala ngisho impilo yezingane zakho ngoba nje manje awukho eduze nezingane zakho ziyakhula izingane zami kumanje ngoba nginengane ezintathu komama abahlukene so njengoba sikhula nje ziyazibuza ziyasiphendula ukuthi ubaba ukephi mina ngila impilo imile yebo ngithi mekwenzekile ngalolo langa kathola lolo toho elinginikeza imali engcono ngithenge lo ungayami ngidonse naye lo ngangihambe ngelokishini fike ngijike khona ngoba ngisasaba futhi ngakona kashiya igigaba futhi nangakhona kumphakathi like imuphi umsebenzi onokwenza njengoba ula emgaqweni la emgaqweni mfowethu ngiphila ngokugada imoto ngiyawasha nginokubizwa kwezinye izitolo kwesinye isikhathi kuyaplastelwa bakhona still usayenza lento yokwakha yes bakhona abangaziyo ukuthi hayi ukuthi ngiyakwazi ukwakha ukuthi ngiyakwazi ukwenza kwakhini into engayenza ukufaka amathalizi kuphela okunye nokunye ngiyazenzela kona okay like ivision yakho ithini ngokwakha lokho okwenzayo vele ufisa ukuachieve ngokwakha umuntu ongafuna kusize ngani umuntu empilweni yami bengifisa mfowethu ukuzitholela eyami into engayenza ekuthenini ngikwazi ukuqhubeka nokwakha lokho engikwakhayo like to create my own maybe little company engizokwazi maybe ukuba ne-CK thizeni sikwazi ukungena kuma-project artists ngoba without CK akukho la ngingakwazi ukuthi no yazini bafu ukuthi le channel ibukwa abantu abaningi ibukwa abantu abenza izinto ezihlukahlukene kunjalo ibukwa abantu abanama construction companies ibukwa abantu abenza wona ama CK lawo ngeke size sasa mhlawumbe ula umuntu okumele ashintshe impilo yakho njalo that is why ngibuza ukuthi like wena ivision yakho ucabanga ukuthi ungasizakala kanjani but kodwa okudlula konke uqala ukuthi sinqobe ukuthi uphume kulento kuyona ukudlula nje konke mfowethu ukuphuma kule mpilo ye-drugs engikuyona ngithola indawo yokuhlala ngoba ukubuyele emuva elokishini kunzima impilo awusithatha usibeke wenzana nje elokishini kade siyigega leyo elokishini mfowethu zinkinga zokuganga ngenxa ye-drugs bengidayisa cement njengoba udayisa kanjani like awusibekele nje isibonelo ngizwe ubalula indaba ukuthi makuthi kuyakhiwa la ekhaya asithi ngiyakha ke mina uyafika ke kumina nangu professor yakha indlu sayibeke uAfgaba khaba awungene ke endlini manje uphi ubabona ekhaya nkabe yami ungena kwami le ekhaya umuzi womuntu lona uthula isiqobo ifuna ukusixabanisa nabantu le stand yenzana so
Ubalelo usibangela umsindo ngegrind. Okay. Uyangena ke la ekhaya. So ungena kwami la ekhaya mfowethu ngiyangena ngiyabingelela nje ngiyamfica nangu umnomzana professor ubabola ekhaya uyakha. Ubabola ekhaya uyakha. Yeah. Hayi baba wami ngingena nje nami kusibanibani wakasibanibani. Yeah, usho igama lakho ngqo noma uyabhija. La bengisilima khona ke ngenxa ye drugs. Bengisho igama lami la ngempela ngitshele nesibongo sami and lo muntu uyazi kahle ukuthi sho bengithathe advantage ngalokho ukuthi hayi ngoba vese ubaba bayamazi. Okade ubusuku uqola abantu abakwaziyo. Hey. Baba bewusiza endaweni. Okay, uyangena ke la ekhaya nakho ngihlelike ngiphuzela itiye ke. Ungena kwami ngibingelele hayi baba mhlambe mkhise ngizocela lana ukuxoxa nawe ngiyabona ukuthi ubaba uzongisukela nje ngihlalele wakho ngiyambona ubaba uyakha la baba wami uyazi angathi ukuthi ngike ngatokhoza khona uke wasebenza vele ehardware kodwa bengibamba ngama weekend umgqibelo nesonto kuphela. Okay, shuthi bebene ukungibona abantu mengethe ebhasini ngiphuma kuyona le hardware ngoba nginokuqoka nama insebenzi zakhona ngoba uzoqola la ekhaya vele already bese avarule yakho baliwe Gility hardware. Bengifika le ndaweni hayi baba ngiyakubona uyakha la baba wami and ukwakha akufani noma uzothanga u10 rand uthumela ingane uthi ayiyothenga isinto. So ukwakha kuthatha isikhathi uyacabanga yonke lento. So baba wami mina bengicela ukukuzela neoption eright. Lapho emsebenzini sintshontshile. Kuna azi kuqala ukuthi lento engizomdayisela yona injani intshontshiwe umshosha phansi vele. Sintshontshile lento baba njengoba sitshontsha ama blocks nje sitshontsha 500 ama blocks uyabona ukuthi awu room yaphuma lapho yaphelele mhlambe no cement o40 simtshele sithi hayi avela ubona umthwalo owehla simtshele ukuthi hayi isakala cement sokunika ngo50 rand. Liyimalini like lona nje liyimalini lona imali yalo ngalezo khathi isaka beliwu 90 noma 100 and something. Okay, so tshela hayi sokunika ngo40 rand isaka la cement. I-blocks ngoba lo malini manje lo 3 rand something manje noma lo 8 rand something manje ngalezi yakhathi ngalezi akhathi thina besimdayisela ngamalini ngo3 rand lelodwa. Simtshela ukuthi asokunika lezi zimpahla zethu baba uzokhokha manje ukunika lezi impahla ngoba wena wakhile lana and njengoba ufuna impahla yokwakha nje vese usazokwakha la kushuthi uhlili la ekhaya ngekuthi umuzi wakho ubaleke ngenxa yale mali sokuchaja yona. Avela ayibone nje ezulwini encane lena umfana ngubane madoda ezongisiza uNkulunkulu usondeleke ezandleni zakhe. Hawu bese ngimtshela hayi baba wami ngoba ukhona lekhaya kuleso kunikeza impahla le ebese sivumelana ukuthi njalo ngenyanga sikhokhelana imali engaka. Mokuthi sikhokhelana 8,500 ngenyanga kuzoba 8,500 ngenyanga. So engizokudinga njengamanje ukuthi wena khiphe mhlawumbe 800 lo 800 lo owano we transport kuphela. Iqala lapho ke inkinga we transport kuphela kokhetha imali le driver we truck. Enye sobe sibona abami akekho umuntu ongafika azokubamba awubambe 8,000 ekube 800 rand ekubeni ezokunikeza imali impahla engaka. Uyangazi baba wami ngihlala la eduze ngifana kaSibanibani. Sebe away yini ukuthi uyabhema ngoba uqala lezi abakazi ukuthi ngiyabhema phela le mphakathi ngathi ngisayi umhlonishwa ngiyaziyo.
ngikutshela ukuthi uzoyikhipha le mali engiyishoyo mfowethu. Hey. Ngoba uthatha the sake ukuthi ingane kaSibanibani. Ayikhiphe lo mali ngishama ncane ngingabe ngisahamba ngakhona ngiyoshanga phesheya. Ngilongenza lento le ngiyenza lento lena igcine ingabe ngisaba nayo indawo engizoyenza kuyona khona le ndaweni. Swakale akhala umama kaSibanibani wakhala umama kaSibanibani ngasenta komuzi wakhe. Nginganqeni ukuthi mengifike kuwena ngikukhombisa umuzi kamakhelwane wakho. Tshela ukuthi hamba umakhelwane wakho wapheka njena nje umeni yini angakutsheli wena nihlala ndawonye nakhe ndawonye ngoba nina bomakhelwane nikhuluma. Ngimbeke kambi ubone nawe ukuthi hayi nangu uNkulunkulu nami. Lenzeka ngelanga ngiplane mfowethu ngithi hayi ngiyakhona laphayana mfowethu ngiyozama ukuthi ngiphinde ngizame ukudayisa futhi asemene. Kanti ngizobanjwa mfethu ngalolo langa. Lo muntu ozomshaya ngestory use-aware noma? Lo muntu engizomshaya ngestory mfowethu ngishaya umuntu ebekade ngishaya udadewabo. Udadewabo kanti uhlala kwenye indawo yabo kwesinye isigodi khona kodwa indawo eyodwa la. Ngabe yami ngimshaye lo muntu mfethu mengimshaya izifo ngabe yami izifo. Ngabe yami ataya ngimi usayolanda imali. Hayi relax. Ngenze luyitiye ngabe kumele ubone lapho red flag. Ngikhululekiswe kakhulu ngabe hambe lo mali. Uthe buya shuthi ubethe uyolanda iy'nsizwa zangempela. Fike nokunye kwabafanyana nje ababili bangaphesudlwana kancane kwami bese kubuya abanye abawu-2 abancane. Enkabe kwasiza lokho ukuthi ukube kwakuyiy'nsizwa ezayiqinile impela. Shuthi ngangizoshonela khona lapho. Ngoba zangithinta nazo lezi ngane hhayi. Zangithinta ngapunyuka ngadla phansi ngayongena emhosheni. Man, ungayingena le nsizwa seyizokuthinta into imkanjani awungithatha zingena nje inkabi yami ngisahleli phela ngilindele umama imali. Angene lo mama kwakuqala kwangena yena lo mama hayi ngilungele ukuthi hayi sengiyasukuma ngithatha imali yabo ngigoqa nebhuku lami lele ngibabhalela kulona. Usuphethe nebhuku? Hawu ngizomsebenzi wasehardware nkabami ngihamba ngize ngiqoloshe. Khona uzobona kahle phela nkabi ukuthi ngiyasebenza sehardware. Hayi nkabami bengihambela lento yami. Ngihamba komolweni kozwelibovu kabi ngibabulela abantu kabi yami. Hayi ngoba ngezincoma ngabe yami kodwa ngiya understand mina ukuthi ngiyasola ngendlela ebengenza ngayo nkabi. No yazilalela lapha for ukutshela into ongayazi. Yabona la ithuba lokuthi uxolise kulabo bantu bazoyibona right then. Ithuba lokuthi uxolise but qhubeka ukhulume ngizokunika ithuba lokuthi uxolise kubona. Trust me. Noma ngithi kholelwa kumina. Ilento izohamba izibathole labantu awubenza leyo nto leyo. Ngiyakuzwa ngabula. Uhamba uyaphithiza naleli bhuku lakho leli. Leli bhuku lami leli ngehla ngenyuka nalo. Eliyaziwa nje umphakathi. Usugxilile idakamizweni vele. Ngigxilile ke lapha idakamizweni. Ngigxilile nje kodwa nginesikhathi sokuthi mengishayeke kangcono la kulomphanto wami engikwenzayo. Buye ngeshongweni dam. Buye ngetsheni emnyama. Buye ngize ngala yamasiko ngoba nginengane phela kulezi indawo. Imali mhlawumbe obuyenza ngeviki. Inkabe yami bengenzeka osukwini mhlambe bengasho ngihlambe ngosuku mengiye kabili emphantweni mhlambe bengusha u 3000 4000 rand. Shuthi
singasho ngithi ngesonto over 10,000 rand imali ebengiyispenda for ama-drugs. Yonke leyo mali mungathe angikhombe into ephathekayo ngaphandle kokontra iy'ngane zami akukho okuright engakukhomba. Okay, njengamanje usuqalile wenza lento le uyajampa-ke kulo muzi oshawa kuwo? Yes, njengoba ngijampa nje kulo muzi ngiyahamba ngiyakozama ukushaya kwenye indawo ekawebha ngoba kusho ukuthi bangithinta kabili kathathu hayi ngibona ngaphula undlela ngadla phansi eme ngidla phansi kabami ngiyophumela kwenye indawo kuthiwa kawebha ngithi ukuzilungisa kancane ngithi ukuzilungisa ngitheke ibhuku lami alidabukanga hayi yengabe ngoba siyangena futhi ey'ntweni ngenxa yalezi dakamizwa sidlayo and uthi uma usubhemile usuqedile ukubhema ebese kubuya imemori uthi ish kakwenza ukuthi akusekho ukuthi ungakwazi ukuthi kubuyele back kona uyokulungisa. Usunyile abona umzekelo ungabeka la mina ubeka into zakho kanje hayi sebenza ndoda na umsebenzi ngendlela ebesiyona sebenza ngoba ngikufihlelile ukuthi ngiyabhema ngizokubona nje ithutshana lokuthi wena usushona le manje sengibona mina ukuthi kumele ngithathe le foni ngiphume ngala. Angizocabanga ukuthi uzongibamba ngoba ngisafunani ukubhema. Once ngabhema nga-right la izobe sekubuya khona ingqondo ukuthi ish uprofessor ebese kuba khona le ngqondo yobulima ezongikhohlisa ukuthi hayi ngizombalekela ngiyobaleka kuze kube nini itheku lincane kanje bazokubamba kabami hayi bebekubambile hayi ngabe hayi ziyakhala. Okay, itsona kuphela isigameko lapho kwashawa khona ngalo msebenzi wakho uyeka nini? Ukuyeka kwami kabami ngawuyeka kade ngithinteka endaweni yasemafutheni kwaphindwa wathinteka futhi? Ngabe yami ziyakhala. Okay, uyangena nalapho uzosiqhuba isipani khona kwenzakalani-ke? Ngitheme ngiqhuba isipani sami lana kulo musi ngihamba ngifuna ama-customer until shuthi besiqala ukujampa lento yami ey'ndaweni bezwa nabantu ukuthi hayi kunomuntu owenza nje wenza kanje ngoba bese ngibabulela abantu mfethu ngifuna ukuqamba amanga nakuyona le ndawo mhlambe bese ngishaye 5 wemizi sengizuza malo hayi shuthi kahle bese ke kwakhulunywa awomakhelwane nomphakathi uthi unomfana lawo loke etho akangubane kanje nawo nomunye bayobona unqunyiwe and bayabazi abantu futhi engithi ngizalwa yibona yabo hayi fike kulo muzi kanti ngifika kulo muzi kunamatekisi nakhona angazi shinduke amatekisini hayi dayise la kulo muzi ngidayise lento engiyidayisayo athini baba khona athi uyayidinga lezi zinto kodwa imali ye-transport angaze abe nayo kusasa yabo khona umuntu ozoletha imali ntambama ngoba imali ekade nayo ifake ebhenki ngiphume la kulo muzi sengishawe indawo yokulala phela sengiyakhwalala ngitanda ngithola umuntu akukho ukuthi ngibuyele elokishini lami efo ngingasemafutheni ngala ngingakhona hayi caca ukuthi kuyadla ithi inhliziyo yabona lama-toilet lawa emgodi lawa abangaphandle hamba uhlala lapho etoilet ngoba lisetshenziswa lela toilet azanda kwakhiwe ngingene hlalele etoilet la khona kulo muzi onamateksi kodwa madoda ngiyarisk amadoda wethu ngihlale la ngihlale ngilo ngibasa iphepha ebusuku yabo. Ubasa iphepha? Ngiyotha phela la ngiyamakhasa phela emfowethu kanti intathakusa la ngifikela khona ubuthongo kuzovuka ingane yakhona ithi ize toilet
angazi waye ngingasebenzisanga itoilet ngingenzansi ufuna ukuzovula lelelisha theme ifika ithi yavula intombazane vetane ivule uyithela phe komuntu hayi zaqala inkinga yahaya izingane kwavuka abantu endlini ngaphuma ngazama ukubaleka ngabe hayi ngabe bala ngomuntu wangabe hayi bala hayi ibunga ngiqala ukubaleka kanje ngabe yazi kabaleka ngaze ngayojomba omunye umfula theme ngijomba omunye umfula mfethu ngaphesheya kumfula kunojantshi wesitimela la ngathi ngiqhamuka khona nali ikuzu liyaqhamuka ngithi ngiyagijima ngifuna ukulikhava ngijombe lingakavali lavala mfethu yazi hayi base befikile mfethu abantu bangithinta kabili ngesagila ngashona phansi ngibuyela kona umfula nginqoba-ke ngaphesheya lokushiwo vimba vala vimba ngithi phansi ngingenele emfuleni nhlanhla leyo unkulunkulu emkhulu owayephethe ithamahawk yawela khona lapha emfuleni engabe yami bangishaya abantu mfethu bangishaya abantu bangiphula imilenze yombili angakwazi ngisho ukuhamba ngabo nhlanhla leyo kwaqhamuka ubaba owayeyazi ubaba ongizalayo wathi hayi ningabe nisayibulala sebethi abanye ngithelwe ngopetrol ngishisa kuthiwa ingeke umfana wangu ubani lo ningambulali wabaphebeza wangithatha wangilayisha emotweni sahamba saya esibhedlela lokhu zenjalo ekliniki ehlengisizo befike ehlengisizo bangidlulisela esibhedlela la kangi-eArkhikani isimo sasesibi kakhulu ngabe yami ngangakwazi ngisho ukuphenduka ngoba eArkhikani bekufakwa inapukeni njengengane futhi nje impilo yakho usuphila ngenapukeni ngabe beseyiphelile nje impilo yami ngoba emva kwalokho ngibuyile ngahlala kwi-wheelchair ngihlala kwi-wheelchair 1.5 year yiko kushawa abantu njalo bengishayela iy'mali zabo so ngesikhathi usubanjiwe uyafika nobaba kulo muzi uyakubona loku uyena obuzomtshela uzomdayisela lezi zinto uyena phela lo wasethi angishawa ngicangcatho kanje kulabantu abafikayo umphakathi i-crowd bakhona labo obabamba inkosi nabo yena phela lo sesiqedile abanye bathi ashiswe enkabi kusuke kuthini-ke kuwe kuthiwa ashiswa usuphuka imilenze yombili inkabi ngase ngisitshelile nje mina ukuthi inkabi kushuthi sekuwusuku lami lokugcina ngase ngizinikele inkabi yami ukuthi hayi mayifezeke intando yakhe akukho inkabi baba masi lesi sitsha kuthiwani lesi sitsha kukuhle emehlweni akho lesi sitsha basedlule wawusuthanda wathi baba makukuhle emehlweni akho lesi sitsha kasedlule hayi asemukele nkosi yami mekuyintando yakho okay ngesikhathi wenza zonke lezi zinto lezi uyaganga ngesikhathi usugaxele yini efike ekhanda lakho kuqala like ukuyisola ukuthi ukuba ngaze ngene idaka yini efike ekhanda lakho kuqala nje ngesikhathi ugaxeleke manje nawo umphakathi la usuku ucabangani yabona nkabi into yokuqala nje efikayo kimi mina uqobo ngingazokhulumela iningi nkabi engakusho isithombe sokuqala efikayo ekhanda lami ukube angiqalanga lento engangena kuyona ngabe akutshena namhlanje ngabe mhlambe kukhulunywa ukuthi ngihleli endaweni yami right ngenza izinto zami right ngesikhathi esi-right so akwenzeki
imile impilo la ngikhona isengcupheni mfowethu. Like khona umuntu osekhaya obukayo njengamanje, umfana nje omncane osaqala indaba zensangu ongalaleli abazali, kungathini ukuphawula kwakho kuyena? Engingaqwashisa ngako kubalaleli engingakusho nje isikakhulu bafowethu nodade bethu abasasemakhaya, ngicela nisiphathe ngendlela okuyiyona, nilalela abazali, zama ukuhlonipha umphakathi especially. Akushiwo ukuthi uhlonipha umzali ngoba uhlonipha uma okuzalayo wena kuphela, even by community, abantu ophila phambi kobuso babo. Awukube isibonelo esiright phambi kobuso balezi ingane wena ezikulandela ngemuva, ukuze impilo yakho ingafani nale thina sesibhekene nayo. Ngoba la sikhona angikholwa ukuthi ukhona oyithakaselayo lempilo esiphilayo. Okuhlungu ukuthi uthulele ebusuku nangu umasipala uyaqhamuka usakasa uvuka nangu uzogxotshwa omunye ekhanda kuyabalekwa, ugcineni omunye uyadubuleka khona la. Yabona nje mfethu impilo lemgaqweni ayikho bafowethu. Zamani bafethu ukuthi bamsane nabazali, umzali ngeke akufake ehlathini, ngeke aza kufundisa into engayona uma wakho noma ubaba wakho noma umuntu wakini umdala kunawo, ngeke aza kufaka ehlathini ngeke. Mawubheka bafo ngokucabanga ngakho nje mawuhlele emgaqweni ubuka idakamizwa ingaqedwa kanjani? Indaba enkulu. Wonke umuntu vele ethi indaba enkulu. Indaba enkulu ke le ngabe yami. Yabona nje i-corruption ikulezi iphathimandla zethu. Yazi umuntu osifosho leyo nto leyo. Corruption ikulezi iphathimandla zethu. Ngoba ngale kwabo i-drugs ngabangenla. Ngale kwabo i-drugs ngabangenla. Ukuze kungene i-drugs la ibona include bona liyakwazi ukungena. There's some things abayitholayo abazamukelayo ngokungena kwe-drugs la eAfrica. Like mawubheka i-vision behind idakamizwa ngaphandle kokuthi zinemali zibenzela imali enjengemali, awucabanga ithini i-vision yakhona mawucabanga? I-vision yabantu abenza i-drugs, just imagine ngoba it is those people they coming from outside and they are here to kill i-generation yala e-Africa. Nanso into engiyibuzayo. So impilo yethu thina generation yala eMzansi, umuntu ubheka bona ingane zabo, there is none of ingane zabo ebhemayo. Maybe 10% ku-100%, futhi not even 5% ey'nganeni zabo ilezi ezamahlongandlebe lokhu ungalaleli lokhu wangempela. Kodwa the rest iy'ngane zabo ifunda right, ibhemensa ugwayo ezulu, azilo ukuthi drugs cause they are here ukuthi bazobulala isizwe sethu thina nto yala e-Africa. Like ngoba futhi lapha khona abantu abahlakaniphile laphana, khona abantu abaphuma ema-university, most abantu abalapha abantu abaphuma ema-university abebekade behlala ema-res. Thini kuwena ngoba i-show yami kahle kahle abantu abaningi abayibukayo abantu abahlala ema-res, iy'ngane ey'hlala ema-res. Yes. Ungathini ukuphawula nje kuzona nje engingakusho mina nkabe yami bengenza i-teaching under foundation phase ne-senior phase la eJude Pinetown. Kanti nawe uphuma khona? So ma-consequences-ke lawa isigcine sibhema kanjena, senza into erongi kubantu, ugcine ungakwazi ukuconcentrate ey'ntweni ey'ningi. Namhlanje ngila ngikhona through ungalaleli nongafisi ukwenza intando yabazali. Okay, like nazi ingane lezi njengamanje khona ingane esenethuba njengamanje lokuthi ilalele wena la. Ile ngane ese-res njengamanje ubukela lo mbukiso lo. Uthini kuleyo ngane esenethuba? Mfowethu wena usase-res
ungaphiki kakhulu nabangani nobumnandi. Le mali kafusa noma ka-NSFAS oyitholayo awungayithathi ucabange ukuyothenga ngayo intashi. Akungayithathi ziphuza ihenekene lezingane. Le henekene uzoyiphuza ehlele ngenzansi. Uma ehlela ngenzansi uzothola mina umuntu wesilisa ngizolala nawe ngikumithise ngikubalekele. Uyakhulelwa, uyadropa esikoleni asakwazi ukuqedela iminyaka yakho. Ngalezi inkinga lezi ezincane esigcine sibhekana nazo esingayinaki izona ezenza imphumela yazo kube ugcine ubukwa ngendlela kube ukhona amehlo amaningi azokubuka usudrophile empilweni ungasaphumelelanga nesifiso nangendlela okade ufisa ukwenza ngayo elifini yakho. Like lezi zinto ezincane bona bayibuka ngokwamehlabo ngathi into ezincane yizona kanye lezi ezibulala impilo yomuntu. Yes. So uqikelela okubalekile empilweni angikholwa ukuthi singakhuzuka endaweni eyodwa ngaso sonke isikhathi. Indlela engalahleka ngayo emsileni ebengiyitshela ukuthi ngihamba ngawo nendlela ebengifisa ukwenza ngayo empilweni yami namhlanje ingibeke kolunyulo. Kodwa nje kuba futhi nodadewethu ukude umzila manje usushiye kude. Sengushiyile ngibalekile kakhulu ngisehlathini qobulalo. Kabe yami ngingakusho nje kubafethu ngisho ngithi bafethu singathathi le mali esifakela ukuthi thina sithuthukise ngayo isikole sithuthukise ngayo ebese sibona ukuthi thina kube yobumnandi. Hayi idlamaningi esake okay kunzima ukuthi ubuyele emphakathini njengamanje. Kakhulu yini okay ake sithi nangu uthola umuntu oyedwa owamenza kabi yithuba lokuthi ukhulume nabo ulungise yonke le nothetho wayenza le easy form. Ngoba mfowethu iyafakana enkingeni mntaka baba. Ebengingakusho nje kubantu kubalaleli ucela abantu okuyibona owabonayo bathinta enhlizweni zabo ngoba phela ukuhamba nemali yomuntu esebenze kanzima akumnandanga. And mfethu kumnika i-fake hope mfowethu. Yabona mfowethu umukhanda mfowethu une-stress sokuthi uyakha kunezinto eziningi oyisacrificeayo. Ngisho indlela yokudla la ekhaya iyashintsha. Ngisho nawe impilo yakho i-lifestyle yakho iyashintsha ngoba i-focus yakho isukise kwakheni. Wena uyafika umuntu ufocusile uzomphazamisa nje. Uyabona nje ukushuthi ngimbulele uzombulala manje. Ngimbulele lo muntu ngimnikeza ithemba elingekho. Kuthiwa libulele nje ithemba kodwa mina leli engisuke ngimnika lona suke ngimbulala. So ungathini kulabo bantu njengamanje? Kulabo bantu engithenga hamba ngabathinta empilweni zabo. Ngizocela uxolo njengamanje angisakwenzi okuthe kwaphuma esandleni. Ize ngisakuyona inkinga yedakamizwa. Kodwa ngizama ngako konke okusemandleni nami akusafani noma kade ngisaqala. Ezinye izinto bezingicontrol ukuthi ngiyenze. Njengamanje ngiyakwazi ukuthi ngizicontrole mina ekuthenini ukuze ngithole ukuthi kumele ngizame kanje ukuze ngikwazi ukuphila. Ngoba nenye yezinto esicindezelayo uma sike emakhaya emalokishini. Akukho ukuthi ungaphuma ubheke emgqomeni ubheke igubhu ubheke amakhalibhothi uhamba udayisa. Azikho indawo ezenza ama-recycling emalokishini. So iyona into egcine ibe imbangela yokuthi abafowethu bagcine bethula amapetikuti bethule olayini kunekiwe emakhaya ngenxa yokuthi ayikho enye into akazoyenza ezokwazi ukuthi imfakele imali. Although ebhema ezama ukuyi-avoid ukuthi angakwenza okurong
usogcina intshontshe iketela ngoba kanalo itoka akazonikezwa face. Kunento lapha ekuthiwa unyawunyawo kodwa kuthiwa itifiketi ezihlukene-ke wena unesitifiketi sikabani ubani always yini izifo wena awukaze weze wangenela abantu endlini belele ucathanga usha unyawunyawo inkabi yami wathinta indaba inkabi yami hayi inkabi yami yabona uma useGiliti kunendawo ekuthiwa isemaqubuleni iGiliti yini indawo yabelungu la ngasephayindani inkabi yami lapha kuyajinywa indawo yokujima igora kabi should lezi igora bekade zine price should ziwinile zidlala irugby lezi igora zilele zizigingane zidake utshwala ngiyasho ngigezi njela la ngiyadlula ngidlule ngishonele hayi kumuntu lovukile ngishonele yakho umuntu ovukile ngiyabona ukuthi hayi kumuntu la ilaba balela abo4 kuphela bakhona thimbusi amawo awuthi nginyonyobela ngingena ngiye kancane inkaba ngiye kancane ngingena nje igate livuliwe angijombi angize ngiyongena ngaphakathi theme ngingaphakathi inkabi yami hayi ngiqoqe kahle laptop ngidila nama-laptop ngibheka amawashi ini ubakhumula esandleni noma phela angathi vese abadlali berugby la ngeke uzuye egroundini ufakile iwashi lakho elibizayo uzolikhumula ufake esikhwameni mina ngikhuthuza nje kulezi ikhwama zabo lezi abayiphathayo ubeqa ngaphezulu ngibatshombile vesi la emnyango abanye bawuthi ubalele emnyango abanye bakhona le ndini ababili hayi ngicoshe lezi zinto engiyicoshayo hayi ngithi mengiphume azi angazi ukuthi le nto yangibona kanjani ngasikhathini la ngizophuma khona ivetane ifike ivale igate ime kanje phambi komnyango ngithi ngiyaqalaza emva kwamawu nangu omunye Jehova awu kodwa Jehova ngizokwenza njani yabona iwindi lasetoilet leli lincane lokugcina lincane inkabi yami ngaphuma ngalo isicapha sasetoilet bavula ngami bona sebengibambile ngakhishwa ngale iwindi lasetoilet isikhwama sasala khona lapho hayi baphuma bathi basazongicedela ngala angadla phansi ngabo cabanga-ke manje sekumele ngiyojomba ugesi lolu cingo hayi zisalana lezi zinto lezi ngihlabe enkabi ngitheme ngifika kwenye indawo la ngathini le ndawo le engibaleka kuyona like yayiboya indawo zamajalidi funa ubaleka jombu uthango kanti ngizothunukala la ngaphuka khona emva kokushawa kangaka okay ngoba usuhlela i-wheelchair akulona ngokucabanga amakusona nesikhathi leso mhlawumbe sekuthi uyiyeke idakamizwa uhlele esibhedlela ubuye uhlele i-wheelchair lapho sengihlele ku-wheelchair inkabi yami isikhathi engigcine ngaso ukuganga nje straight normally ngagcina ngayitshela empilweni yami ukuthi hayi njengamanje it's enough but kodwa ubusabhema bengisabhema yebo ubuphanta kanjani benginomuntu bengisiza ngaso sonke isikhathi azongilethela iwunga bengimdayisela ngihlele kutshe bengimdayisela ePine Town njalo ekuseni ngigibele emotweni yakhe ngihambe naye ngePine Town angishiye ePine Town ngimdayisele mina yonke ngisuke ngihlalele kutshe ngimdayisela la ebus rank for unyaka no half uhlele kutshe mawusukuma straight ubuyele egangeni ubuye ukusukuma kwami angibuyelanga egangeni kuyikona ukuthi kodwa angiphumanga esibhedlela ngaye ekhaya
ngiphuma esibhedlela ngabuyela khona lemgaqweni lemgaqweni ngizama ngalendlela le ngichazayo ukuthi ngibuye ngivuke ngikade ukuphuma kwemqomo ngifice ngithwele ama-cardboard iyona ndlela esengizama ukondla ngayo iy'ngane zami. So lezi igora lezi yaphetha ukuthini indaba yazo? Njengoba nje igora lezi sengithunukala phela ukushayeka kwami ukuthunukala la ngaphuka khona bengingakona ukuthi bengiphuka okokuqala njengoba ngithintwa lezi igora njengoba sengihlale ku-wheelchair bese ngokwesithathu. Uhlala ku-wheelchair? Uphuka? Yes. Uphulwa abantu bekushaya? Yes. Hayi madoda ngeke madoda. Abantu phela inkabi yami bekuthinta basuke behluthukile ezinhlizweni zabo and now sukubahluthulile futhi ezinhlizweni zabo. That is why nemiphumela yakhona ivele obala. So manje uphuka okwesithathu ngoba uhujwa isigora? Igora zangiphula isihlandla sesibili ukugcina kwami ukuphuka lokhu kokuhlala ku-wheelchair then ila sengase ngirealize khona it's done now. It's done now. So empilweni yakho ngesikhathi uhlele ku-wheelchair wawunakhona ukuthi uyophinda ukwazi ukuhamba? Mfowethu angifuna ukuqambela amanga ngase ngisitshelile ukuthi Hlasimbe ukuhamba kwami ngiyohamba kabuhlungu noma angazi ngangayitsheli nje ukuthi mfowethu ngiyophinda ngikwazi ukuphinde ngibe normal ngikwazi noma ukugijima. Khona wawunalo ithemba lokusukuma? Yes. Kodwa nje ngangayitshela ukuthi ngiyokwazi ukusukuma ngiphinde ngihambe kahle nje ngale futhi kahle uNkulunkulu ukunika extra time. Kunjalo ngabonga kanjalo ngisho kanjalo ngithi ngiyambonga uNkulunkulu ngethuba athi aphinda ngipha lona empilweni kuyikona ukuthi angakakwazi ukuthi ngiphume kule nkinga le engisabhekene nayo. Yes. Njengoba mfethu asigoqeni bafo uthini kubantu nje usubavalelisa? Engingakusho kubantu sengibavalelisa ngathi basale kahle abalaleli ekhaya. Inkabi yami nje ngisakhumbula nje kancane khona la ngathi ngifika khona eHammerstead ngivakashile ngathi ngangiqhamuka kovakasha ka-anti Chanel Mnyama. La ngifika khona lana sihlale kancane namajida sithi hayi sihlanganisa into encane sikwazi phinde siyonkantini. Ayisiplane sithi soya kephi namhlanje athi omunye hayi ngeke mfethu sihambeni sobamba inkunzi ngala ngase Maxolweni khona indawo kuthiwa iseMaxolweni isikole sobamba iy'ngane zesikole. Yenkabi sasibamba. Okay mana-ke bafu nina bendlondle nophapha ekhanda nina bakambudu bomvu if uyafuna abuye umfowethu for upart 3 siyacela udrophe kwi-comment box ukuthi part 3 ukuze ezokwazi ukuthi mayefika ezofika uma khona imibuzo benayo ngalama episode asesithe sabanayo naye idrophe lapho ukuze ezothi mayebuya sokwazi ukuthi simbuze yona abuye futhi azosiqedelela nale ndaba abese siqala phe kwayo unoyigigaba kade kwasebona ngiyambona kodwa manje ukuthi useya ngokuya uba flat sizomfuna fresh so dropa ngaphansi kwi-comment box. Mina igama lami nguprofessor Ngwamkhize Ngidabwele kwanongoma esigodini sakabheka umthetho sencenga.